Siyadabuka kakhulu Ningizimu Afrika siletha udaba lukaLungisane ongomunye wabafana abazingela inyoka yethoshi ogaxelileke ngoDisemba esebhekene nenyoka emahlweni wangena enkingeni wathola ukuphazamiseka ngokomqondo njengamanje ke ukhulekiwe ulapha ya eBizana lapho ephuthunyiswe khona eyonyangwa khona enyangeni yale kwaXhosa. Sithi ke kulabo abangazi ukwenzekalani sicela baphuthume lapha ku YouTube epagini le Drakensberg Entertainment babhale nje bathi iTV yodumo ama video bazowabuka khona lapho. Hayi Ningizimu Afrika kulikhuni njengoba nibona ke bafowethu sesingaphakathi ke la endlini lapho kugcinwe khona uLungisane umsizi wakhe lona osesandleni sokunxele. Siyazi ukuthi umndeni abamthanda uLungisane abamthandi ukumbona ekulesimo ekhuleke ngamaketanga ngalendlela akhuleke ngawo. Sibhlungu ke nathi sizosakaza lolu daba kodwa siphoqwa yiso isimo sokuthi niyabuza ukuthi ukuphi nomndeni wakhe usikhululile ke ukuthi simlandele silapha ke eBizana eEastern Cape lapho elashwa khona. Sibonga kakhulu ngezinduna zasemakhabanyezini ezihlanganise imali. Sibonge nobabukhansela. Ubabujali ke lapha okuyena ke ogcine eqokwa isizwe samangwane ukuthi alekelele lensizwa yakwaHlombe uLungisane osenkingeni yokuphanjanelwa ikhanda. Siyazi ke ukuthi kwenzakalani ke ingane zakwethu uLungisane wathi esekhwazeni ezintathu amayivuka wavuka seshokhwe inyoka engasakwazi ukubaleka engasakwazi ukwenzani. Inyoka lena ke yakwazi ukuthi izipha amandla yamlokhunja yamphambanisa ngokwekhanda. Asisihle neze isimo njengoba nimbona ulihlafuna ilimi kusemnyango kodwa ke ake sibingeleleke nangu ke ubabujali okuyena umelaphi wakhe. Cabanga ukuthi sekuno 3 weeks nominyanga lapha uLungisane. Babujali siyabingelela. Cela ubaba ke siyazi ukuthi akazwani namakhamera kodwa siyacela vela baba. Yebo ke molweni eTVini lona ngitata uJali apha eBizana njothanga lo mfana lona walina eBigville lo mfana lona owabona into engabonwa. Lo mfana lona wabona into eyinkanyamba kodwa ayikuyona ikanyamba babukeli. Lo muntu lona uzolapheka yena lo. Uyakwazi ukukhuluma? Nina beTV lo mfana yena amagama akawahlanganisi kahle hle njengoba benishilo kuni kuba disalinde imithi yami ebuya le emazweni kuba mina ngisebenza ngemayeza. Hayi mfana siphathe kahle. Amahashi yawazona amahashi la u7 le eBigville lapha ekhaya lapha. La izulu alpine nina base TV kwayena ke isimo sakhe sekanje okwangu izulu kodwa yena umfana uzolulama ngiyathembisa. Inyama ke inyama mangakhuluma naye ngakwazi ukukhuluma naye. Inyama ukuthi leni inyama lapha. Inyama Lungisane usasazi thina ubani wena uyasazi thina mina Ntakaza mina uzongitakaza mina ngeke ukwazi waqeqa la maketanga but sifuna ukubuza la lo maketanga Ntakaza mina obaba unolaka luma futhi luma mina ushaye. Ndiyacela ngexesha la ngoku sivale umfana akekho right kakhulu. Ngizonibiza xa seba right umfana, ngizonibiza xa seba right umfana okwangu. Ndiyacela nicima amakhamera, ndiyacela.
Awuthi sithi ukukhuluma naye simuzwe bhuti ngoba phela leli ibanga sigibelile seza la sizele ukuzothi sithathe information eyanele. Lungisana. Uyazi inyoka enethoshi? Inyoka enethoshi. Kanvali TV, Kanvali TV, Kanvali TV, Kanvali TV, Kanvali TV, Kanvali TV, Kanvali TV. Asekho kahle masekanje, asekho kahle masekanje. Kanvali TV.